nangu-Derrico bandla. Hawu iphuthinyoni matersi. Okay, hayi soke sibone bandla nyakani omusha. Soke sibone kodwa kubukeka ngathi they showing aggression kodwa hayi soke sibone umatersi kakancenga kayibambe iqine bandla. Hayi futhi unolele umatersi awubelele bona. Kodwa phela usugezile, uqeda ukugeza manje yabona. Ubelele ngikubona ngematersi eyiphumulele. Njengoba kusasa kulesine ngifuna aphume kusewuwona umhla ka-21 namhlanje kusasulesine. Ugcina izolo kulontonje. Okay, hayi le funa ihlanganise leya kusasa ashuthe nezinto azobuya nazo kusasa njengoba kulesine athi vele uzothenga. Okay, hayi baphinde sebephila abantu, so right. Hawu nakho sorry ivele ingabali ngibuka la ibala khona sorry. Yebo nangu umatersi bandla wabona namhlanje mhla ka-22 wabona ubuya nevosi yakhe nazi izinkwa zo-2 namhlanje wabona le vosi kanjani iyona le chakachili ihlangeneke bandla wabona i-R30 yabona bayenza kanjani i-R30.10 sezeliphini yabona uthenge kanjena amatersi mhla 22 uyadayisa. Hayi bathenga abantu noma kukhona-ke phela la abantu bayazi nabo mawudayisa kuba khona labo showing aggression yabona khona phela labo showing aggression sokuthi base bazokubheka kabi abanye abadayisayo. Hayi labo matafula abanye nje abadayisa labo badayisa behamba bakhona labo abanye showing aggression yabona. Kodwa-ke nakho umatersi sacula lolo culo-ke njengoba usoqala unyaka. Namhlanje ithini-ke ithi njengoba ethengile okusho ukuthi namhlanje sicula ivesi elithini no lead is entirely comfortable this year. No lead is entirely comfortable this year. Okay, hayi soke sibone nazi uthenga izinto zakhe bandla ezo-2 yabona R9 nalesi 9. Awubandla uDerrico uyapatanisa wathenga ne-drink. Nayi kuyithengile-ke khona namhlanje futhi yabona nayi drink yakhe nakusasa uyabuyela uzophuma umatersi. Hayi wathenga nekhadi. Hawu bandla hawu bakithi yabona nali ikhadi ngenzansi nali ikhadi lakhe. Kodwa-ke vele usethenga ngani ukuze kungahluki ngoba lihluku selifakile futhi langena bandla uDerrico. Usethenga ngesliphu leso ogcine ngaso yabona usuthenga ngaleso ogcine ngaso khoma ukuthi wagcina nini bekumhla 13 nakho isikhathi bekumhla 13 January namhlanje umhla kabani umhla ka-22 yabona nakho umhla 22 sasekhadini seze ulipzelo ngoba isikhathi bezoba sekushintsha iweda-ke lithe ukunetha bandla ethawini namhlanje sekushintsha iweda lanetha ngivula kodwa engatheni yabo isikhathi bekubani kusho ukuthi 46 second 2 minutes away from 3 46 second 2 minutes away from 3. Okay, mhla ka-22 January yabona uthengela 50 Derrico yabona lubani 15 units and 90 yabona ikhadi lakho umatersi bandla la 50. Okay, hayi ke size kule grocer yakhe kumatersi size liphini yabona 374 Church Street lesitolo. Nakho drink Khui cream soda 12.99 nayi le drink lena le drink bandla wesilti kamnandi. Namhlanje ubekolona ukuthi akalitholi ithuba nje uyayicisha bandla le device yakhe mayibhizi udlule nako uKayiwayo yabona le restaurant eKayiwayo uthenga ama-berry smoothie yabona angithi khona unamakhuphoni bedlela ama-berry smoothie yabona. Manje akalitholi ithuba afuna athole i-memory card yale ngabe uyakwazi ukushaya amavidiyo athi i-memory card yale novela ayifaka kule nkulu i-memory card afuna afake i-memory card angakwazi ukushaya lawo mavidiyo. Uyathenga uKayiwayo umatersi nakasitiyezi futhi udlule lesitiyezi namhlanje. Okay, soke sibone-ke uzoliveza lesa sitiyezi likhona iresidi. Nayi drink Khui cream soda 12.99 sasivezile sazothi Waterloo white bread R9.99 Waterloo white bread ezo-2 angithi nazi 9.99 lezi zinkwa zo-2 R9 R9 sengithi 99 sesijwayele o9.99 phela kwazobile chakachilis R30.9 kodwa R30.10 yabona R30.10 lana uzoba
uplastic 1 rand nayo ilo ngaphansi, ibona lo ngaphansi vele ekuseni mehamba uyifakela khona amapaketi akhe waqaqa kahle thawona kodwa izinto zibe 62 rand 10 bandla. Hawu bandla iDerek yabona patani isiza kwi-date yabona khona basesikhathini bese ku 2 second 24 minutes after 3 2 seconds 24 minutes after 3 ikhadi lithenga eParkland, thenga eParkland akhumule eParkland la thenga khona ikhadi suka eParkland nje uyokhwela vele waphethe nama-juice akhe lokhu wadayisa hambe edayisa yabona-ke siza kuwanika sesishilo i-date 2 second 24 minutes after 3 yabo mhla ka-22 January. Hayi apatanisi uMadesi yabona uMadesi into ethi uzoxabhisa-ke lelona njengenjwayelo sala amafutha bese yayiphendula adle kamnandi nasekuseni futhi uzodla aphinde futhi aye ethawini. Yabona-ke manje njengoba basho ukuthi kuyadayiseka usokwazi nokugibela-ke yabona nasekuseni useyayigibelela uMadesi ngasasokoli bube bengasathengi kahle la bese ehamba ngonyawo ekuseni, phela ekuseni ubehamba ngonyawo abuye ngebhasi base bengasathengi-ke kahle lapho yabo. Manje bathenga ngathiwa akwazi ukugibela sekuseni uzoyigibelela kamnandi ngekhumbi yazi nje ngophasethi siyagibela fike nje kamnandi ethawini. Okay, hayi baphile sebephila abantu makaqale awashe nje uzothi seyixabhisile uwashela amaduku akhe phela amaduku awaphathayo yabona, washela amaduku akhe uMadesi ngesikhathi phela sekhona lelo gwebe uyavela abone ukuthi kayifake netranki namasokisi, washe iduku itrank amasokisi ayibona into kanjalo. Okay, hayi baphile sebephila abantu so right. Ingakhohlwa sicula lelo verse ukuthi no lid is entirely comfortable this year, no lid is entirely comfortable this year. Okay, so right.